uyaphila futhi uyafona futhi. Ngithini? Ngicela ukuthi userenkeni. Erenkeni, okay, sure. Siri. Hello. 2 rand amazimba la. 2 rand amazimba la. Sorry Puti, ngicela itaxi eJozi. Hayi 2 rand amabanana. Oh, nansi itaxi eJozi yabo. 5 rand amazimba. Yeah, sure. 2 rand amabanana. Amantombazane. Ngeke. Yo. Usibonile. Man. Hello. Yo, babe, angeke ubelieve. Malo mama sasibhedlela. Ness. Yo. Let's injection. Ness. Uyava babe. Ness. Hello. Ness. Uyaqhuzula. Ness. Uzona simple. Drop, awanga drop kanti. Bani? Ubhebe yaphendula. Phumlani. Hello. Yo, baby. Benindiyafona kwangoku before phone lo mzuzu before phone benindiyafona mina. Ndikumemoral service. Usibusiso bongumfana oright. Ngifile Nkosi yami. Usibusiso bekahlezi ayesontweni njalo nanjalo. Usibusiso uzokhathisa la. Lokho lo. Uzona simple. Drop, awanga drop kanti. Bani? Ubhebe yaphendula. Phumlani. Hello. Yo, baby. Benindiyafona kwangoku before phone lo mzuzu before phone benindiyafona mina. Ndikumemoral service. Usibusiso bongumfana oright. Ngifile Nkosi yami. Usibusiso bekahlezi ayesontweni njalo nanjalo. Usibusiso uzokhathisa la. Lokho lo. Mfana yahlala brush. Mawuzo thini? Okay, here. Hello, baby. Yo. Semakhaya. Ma. Ndizofonela. Yes, ungene yadini. Yo, kaphinde. Jonga futhi. Ngangitshela ukuthi ushare wakho. Hey, him. Log in. Hello. Yo, baby. Before benindihamba namhlanje kuthiwa kunomgidi kaboy. Akalala umuntu ozale kwa. Abufetlile emgidini. Hayibo. Hayi wena. Kosekeze. Ngizama ukukunceda mos. Yo, kaphinde. Jonga futhi. Ngangitshela ukuthi ushare wakho. Hey, him. Log in. Hello. Yo, baby. Before benindihamba namhlanje kuthiwa kunomgidi kaboy. Akalala umuntu ozale kwa. Abufetlile emgidini. Hayibo. Hayi wena. Kosekeze. Ngizama ukukunceda mos. Yo. Kamba. Uyafona. Mari video call ngoku. Bambakara. Hello, baby. Hi, baby. Oh, Yo, ndilele yo ndiyagula. oh, shame. Athi le flu ndenzanga kakuhle tu, baby. Kufanele ba. Bye. Sonzima, kusenza kufuna ngamavideo call. Yeah, ndazi fake noba yilento iqholo manje ndiyamaza fake. Hey, Nkosi man, yes. Oh, Machida. Oui. Phendula. Okay. Phendula. Baby, So all about temper fate no more lava lokat. it's a saloon, baby. Lava temper fate. Eh? Yeah, trim. Gebek. Lava trim. Baby, Lava trim. the phone, sure. Drop. Nigga. Oh, Machida. Oui. Phendula. Okay. Phendula.
baby. So all about temper fate no more lava lokat. It's a saloon, baby. All about temper fate. Eh? Yeah, trim. Gebeg. All about trim. Baby, and All about trim. the phone, sure. Drop. Eish ngane yakho mntwana. Yo, chill. Yeah, eish. Ngithini kuyi? It is a Jose Ricky. Fast. Yasejuice. Yeah. Hello baby. Ngisejuice Rinki. Pendula nawe man. Yeah. Hello baby. Angaphumi la eJozi ngiseseJozi. Usanele ubanele anele ngamkhohla kanjani kodeni akhona nama ID photo wenu ufanele Ngiseserenkile. Ngiphila ngala ke enza khona ama manje. Ngiyabuya endlini manje. Yes. akhona Ngiyathanda mntwana. Run sim card. Ay. Specific. Ya. Ukamu. Uchuwa nini kancane man. Hello. Ref! Hey. Come on! Ngiseground Come on! yini la? Come Ngiseground on! yini engekho ukuzwa kahle. Bayarasa la ground yini. Exactly! Bayarasa la ground yini zofonela. Come on! Hey, referee! Yeah, it's right. I'll do switch your speaker.